When I look at the future of Maskandi, ngibona Maskandi uyakwelinye izinga kakhulu ngoba mawubuka manje uMaskandi usafana kuqala. Now Maskandi is all over the world, if I can say that. In the stage Maskandi manje ukuthi sibona ukubreak ama-boundaries, sibona uMaskandi uthuthuka ngendlela esimanga ukhompyutha e-Afrika uphinde ukhompyutha nakwamanye amazwe. Sibona uMaskandi ushaya i-Grammy. Izona zinto ezenziwa zisalelelezo eziyisalele thina. Lokho kodwa ngeke kwenzeke uma ngabe thina singafuni ukuthi sisabalale siye kwamanye amazwe siyodayisa ngalo buhle bethu. Iyosabalala ngokuthi thina sisithathe sithi lento ingeyethu sambe siyolwa kwezinye kwamanye amazwe. But-ke konke lokho ngeke senzele umuntu sozenzela thina. Ngibuka i-future kaMaskandi iqhakatheke kakhulu. Ngiyabona i-future kaMaskandi. Ngiyabona uMaskandi usuphethe i-Afrika yonke. Ngiyabona uMaskandi uphethe umhlaba wonke. Kodwa konke lokho kuyokwenziwa ukuthi singalokhu singafani. Kodwa kwenzeke ngokuthi thina sibe ne-vision yokuthi where we want to go. This is the last question. Briefly, just explain what goes into you preparing for the show. I see you have dancers, I see you have a band. What goes into you preparing for a show like Techno Festival? Ngingasho nje ukuthi ayisihlele kakhulu nebandla. Kuyangigqugquzela kakhulu ukuhlangana kanje sizosebenza. Kwenza ukuthi nami ngiyimisele kakhulu ngiprepare ngendlela efanele ngiprepare ngayo. Futhi ngeke ngakhohlwa ukuthi namhlanje imina ngedwa umculo ozoperforma live. I don't know how it happened, but it is what it is. Ngizoperforma live, only one artist ezoperforma live. Njengoba nibona yonke le set live ethengiwe yazofaka la ithekelele just only me. So lokho mina ngenza ngiziqhaje ngempela, ngenza ngiqinisekise ukuthi I'm really the king of Maskandi, as people say. Siyathokoza nje beyakithi.